Nkosi yamakhosi Shembe oyingcwele, ngiyalukhetha unyazi lwasezulwini. Nkosi yamakhosi, ngiphakama ukubingelela esihlalweni sasezulwini emakhosini asendlunkulu. Bingelele kumhlonishwa uNzimande okhona phakathi kwethu ukumela uhulumeni. Ikhuleke emakhosini asendlunkulu. Bingelele kubo bonke abefundisi nebandla lonke ngokwesigaba zalo. Bengize njengomlandeli wonyazi ukuba ngizokhonza, kodwa futhi okwesibili bengikuzele namhlanje bekuzofeza isithembiso sokubonga engasenza onyazini eKhenani ngonyaka odlule, ukuthi ngizofika ngizobonga isibusiso unyazi olwasinikeza iqembu lenkatha yenkululeko siyokhethweni ngo-2021 November. Ngihamba-ke nabaholi beqembu, umhlonishwa umnumzana uGwala oyilunga lesishamthetho nosihlalo kazwelonke, umhlonishwa uMncwango usekela kaNobhala nokuyena owumeya kaNongoma ngokwentando yabantu, umphathi wehhovisi umnumzane uMbango, umfowethu uMkhuleko Hlengwa,